Ngizwe mfowamculo. Cha mfowethu, okwami ukuphawula kule nkulumo yakho neyitabane izokwehluka. Yize mina ngihambisana nawe ngoba nami ngiyamenyanya umuntu ozenza into akangeyona, uyabona? Ngiyamenyanya umuntu ozalwa emzini thizeni ewumfana kodwa aphenduka azothi uyintombazane. Nami ngiyamenyanya lokho ngoba ngiyeke ngibone ukuthi lowo muntu uyazikhohlisa yena. Kodwa-ke ngilana-ke mfowethu, uyakwazi yini ukuthi abantu into embi bayibukela kwabanye bese beyayenza noma bebona ama-weaknesses alabo bantu ekufanele bavikele leyo legacy. Uyabona kubi lokho esikubonayo, imvunulo isetshenziswa ngale ndlela. Yebo, kuyisinxele ngoba vele obvious emhlabeni ngokokudala kukaNkulunkulu ubulili bubili. Lokhu kwesithathu sekubunuku vele amanyala obvious. Kodwa ngime ekutheni nani bafowethu nina enifana noNgizwe kufanele umqondo ubuye kunina usebenze njengoba nama public figure. Ningenzi izinto ezizokwenza ukuthi abanye abantu bathathe i-advantage. Uyabo nje wena Ngizwe usanda ukuqala wathatha ithawula lamaqhikiza walithatha walinikeza ngisho amadoda wathi awaligqoka amadoda. Awuzange ukucabange lokho ukuthi ku-wrong. Into abanekeza abona ukuthi ku-right ukuthi ithatha amabheshu uziwagqoke njengoba nivumela namantombazane ukuthi ku-right ukuthi agqoke obrentwood nithi zamabhinca isitayela esisha. Laba bamanyala njengoba befika begqoka le mvunulo lengafanele ngabe bayayigqoka ngoba bayamanyala. Bayigqokiswa ukuthi nani niyazenza izinto lana bese ningakhuzeki futhi masithi siyanikhuza nikhulume into eniyithandayo. Nakho manje itabane ziyabhoka ngapha nangapha sizwe umsindo okhalihlo nona zilwela iqiniso olukhulumile. Ezinye kodwa ziyize ziyasho zithi kanjani ngoba wena wathatha iphinifa ithawula lamaqhikiza walinika amatshitshi wena. Kusho ukuthi wena usuke wayenza lento yokuxuba imvunulo njengoba nabo sebeyixubile. Iyanyanyisa lento eyenzeke eSouth Africa nangale njeke kweyetabane. Lento lena bengifisa mina kube niqale khona la kuMathaphankuna lawa amafola sikhulume akade ehamba imemule egqoke amabheshu imvunulo yabantu besilisa kodwa ebena imvunulo yabo uyayibona. Kufanele ngabe niqale kuyo yonke leyo nto leyo nize nizofika nikhuze ngisho iyitabane ngoba le yamvunulo igqokwa abantu abamadoda abayibiza ngabafazi. Kodwa ningakhulumi nalabo abafazi abagqoka imvunulo yamadoda ngqo. Laba nje abesifazane impela. Uyabona? Labana ngiyabona bayigqokile imvunulo kodwa balengisile la ngaphambili banjengawe nje mfoka mculo. Inkinga yabo iyodwa ukuthi baphila amanyala okuzenza into abangeyona. Uyabona? So bafowethu ngasho kunina ngathi uSathane uhlala la kungcole khona. Mangabe nizokwenza ukungcola nina kuqala nixube imvunulo nabanye bazothatha bebone bethi hawu noNgizwe bake bathatha ithawula lamaqhikiza bayolinika amatshitshi. Amatshitshi asephelelwe futhi nawo imvunulo isigqokwa amaqhikiza. Zixutshwa yinina zonke lezo zinto nilonithi egameni lokubhinca. Uyabona? Sicela nikumele ngoyiqiniso mfowamchuno ukuthi no president bamabhinca ningasixubeli izinto. Nami-ke kuleli phuzu ngihamba nawe ngiyamenyanya umuntu ozenza into akangeyona. Ngiyamenyanya futhi umuntu ohamba eyogqoka imvunulo engakhelwe yena ngoba yonke into yakhelwe phezu kwesisekelo thizeni ukuthi wena uyilento kufanele ugqoke lento, wena uyilento kufanele ugqoke lento. KwaZulu kunjalo. Kodwa amanyala awenzakalayo njengamanje enziwa nayinina nixube indaba kakhulu. Thathe kona lokho okungafanele kuye ematshitshini nikise khona nikugqokise ngisho amadoda. Nihambe nigaxa amadoda amathawula la amaqhikiza. Masikhuluma nithi hayi isidwedwe nje lesi. Mangabe nikhuluma la etabane nizithi hayi isikhumba nje lesi nizothini. Iqala kunina bafowethu lento zilungiseni nina kuqala. Ningathatheli izinto ngokujabula bese nenza into e-wrong. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangibhodi uphendula kule nkulumo yangizwe mchunu yetitabane usetitabane eyade ihambe titabane eyade ifunekela South Africa why baqoka imvunulo. So this guy is saying to Ngizwe uyati nako ukuthi umuntu ubona into emuntwini ayenda abesayithatha ayibone naye ukuthi i-right naye bese beyayenda uthi kwanabo bangibongizwe njena
benta lamaningi maphutha when it comes to masiko lekwenta ukuthi nalabanye abantu bangakhoni ngisho nokwahlonipha amasiko. Uthi bathatha liduku lemaqhikiza baliniketa amadoda, bathatha liduku lemaqhikiza baliniketa amatshitshi. Uthi konke lokho kusento lesibi because iliduku lemaqhikiza umuntu akagcoke imvunulo yakhe, indoda ayigcoke nje imvunulo yemadoda, umfati agcoke imvunulo yebafati. Uthi naye uyamsapota kwenkulumo yakhe uNgizwe Mchunu. Yebo, uNgizwe Mchunu ukhulume kahle, kepha nabo ngibo labenda ukuthi izinto ezifana naleti tigcine setenteka namuhla. Uthi nawe uyamnyanya umuntu lotalwa ngilokunye bese uyatintshintsha utenda lokunye. Uthi la emhlabeni kutalwa umfati nendoda kuphela, lokunye nje sekusuke sekumanyala. Naye umuntu uyamnyanya umuntu wokudenda into langasiyo. But asingakhohlweni ukuthi nabo bongizwe maningi maphutha labawendile emasikweni nathi kwemvunulo yanamuhla ligcine sekwenta ukuthi imvunulo bantu bangasayihloniphi. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I am signing out. Goodbye.